Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso wesekumdlalo wasemuva uLucas kulandela ukuhlulwa kweqembu ngo-2-1 iKaizer Chiefs kowandulelo wamanqamu weNedbank Cup eLoftus Stadium. Lo mdlalo wase-Argentina wenza iphutha elisiza iKaizer Chiefs yashaya igoli lokulinganisa ngemuva kokunikeza uWandile Duba ibhola, obese sebenzisa leli phutha ngokushaya into ecokeme edlula uRowan Williams. Nangaphezu kwaleli phutha, uCardoso uqhubekile nokumeseka lo mdlali ekhomba ukusebenza kahle komdlalo wasemuva kwakamuva okuhlanganisa nokugqama kwakhe ku-CAF Champions League bedlala ne-Experience okumenza wathola indawo kumqhudelwano weviki eqenjini. iSundowns ibiwuphethe umdlalo kodwa bagcina behlehliswe igoli lika-Ashley Dupreez alishayise kusele imizuzu emibili kuphela umdlalo uphela. Igoli bekubonakala sengathi liqhamuke endaweni e-offside libe nesinqumo lakhipha ama-Brazilians enkomishini. uCardoso ugxeka onompempe ephakamisa ukuthi umphumela uvunwe kakhulu isinqumo sokuvumela igoli ukuthi lime. Ubuye waveza ukungajabuli ngokungabibikho kwe-VAR kulesi sigaba somncintiswano, ethi ubuchwepheshe obunjalo bungaqinisekisa ubulungiswa obukhulu ngezikhathi ezibalulekile. Nangaphezu kokuphoxeka, uCardoso ugcizelela ubumbano eqenjini, egcizelela ukuthi iqembu kumele lizibophezele ngokuhlanganyela ngomphumela. Manje sebebheke kowandulela owamanqamu eCAF Champions League lapho bezotholana khona nezinkunzi zase-Egypt i-Al Ahly ngoLwesihlanu emlenzeni wokuqala eLoftus Stadium.